Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Uthuse abantu abaningi umlisa wakaNongoma ongene eyijubane ezotshela umndeni ukuthi uyena obulale indodana yawo. Lo mlisa utshele lo mndeni ukuthi babange ugwayi benomngani wakhe wabese embulala wayomtshinga ehlathini eliseduzane. uSiyanda Mthembu oneminyaka ewu-32 bese kuphele izinyanga ezintathu kungaziwa ukuthi ukephi. Umngani kaSiyanda ukhale ngokuthi uSiyanda useyampokela. Lo mlisa uthi uSiyanda ubefika kuyena emtshela ukuthi akahambe ayoziceba emndenini wakhe ukuthi uyena ombulele. Umndeni kaSiyanda ube usuhamba naye lo mlisa baya ehlathini lapho athi wamtshinga khona base besifica isidumbu sakhe uSiyanda sesiqala ukonakala. Ilungu lomndeni kaSiyanda lithe namanje basamangele ngalesenzo esenziwe lo mfana wakangema. Uthi lo mfana ubekhala ngokuthi uSiyanda uyampokela uthi akakhulume iqiniso ukuthi wambulala kanjani nesidumbu sakhe wase esiyisa kuphi. Umndeni wakangema kuthiwa ubunolwazi lokuthi indodana yawo iyabulala uSiyanda. Amalungu omndeni wakangema athi ayibona indodana yawo ngelanga okwashona ngalo uSiyanda yafika nezingubo ezazigcwele igazi. Umfana wakangema waboshwa kodwa wabe esededelwa emva kwezinsuku ezintathu. Amalungu omndeni kaSiyanda awakujabulelanga neze lokho. Athi yafuna ukwazi ukuthi umfana wakangema udedelwe ngaliphi. Mbukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.